Sami uyakhumbula ngithi ngizokushada nana. Isithandwa sami uyakhumbula ngithi ngiyakuthanda mama. Kodwa manje ngahluleka ngoba sekungaphezu kwamandla. Anginandaba nokunye ngimungiqambela amanga. Sengithetha amacala ewuzibuse. Uphuza linge ewuzibuse. Awukwazi nakho konke ukuthi awukhuzeki. Ewe itholile ubhekubheka. Khuluma nawe ngi-serious yahleka. Kube kuqamba amanga. Vele mina ngisenandaba. Uthando lempela ngiyolithola umama. Sengikhathala uhlezi ngikhala. Inkhalelo zayo zongithanda. Uyazi ukuthi uyabiza. Kodwa lo mjito unamamitha. Ushintsha amakhabe. Namhlanje waliboniwe ukuthi kunjani. Hayi mshana, ngikhalela namhlanje uyala ngibanjiwe noma ngabanjwa inkwantsho kungenani. Akusina noma ngibanjwa ingozi. Awu mshana, awunamali mina mshana, ukhala ngani mshana? Imali kabhiya nje qha. Angizile ngemali la. Mshana wami, wawuyini mshana? Uhlushwa abafana esikoleni mshana wami. Cha malume, ngize nomgosi. Eh mshana. Ngize nomgosi. Kahle wena. Sitshela mina mshana. Malume, ngelinye ilanga la ubhuti waphuma egijima engathi uyahlanya. Usho nguphi ubhuti? Sho lo? Ngisho yena lo. Oh, mfana isigodo. Yini Malume. manje into eyinkinga lapha ngawo? Ngani malume? Usuphuma uyagijima. Uyangisukela nje lo. Yini khuluma manga? Yini khuluma manga? Hayi bhuti, awusakhumbula ugijima la uphuma. Angiyazi nje into eshoyo. Angaze Mani, ngiyibone. umfana, umfana, umfana mani ngiyakuzwa Malume, mina. angaze Wawubona ngiyibone. ephuma egijima, usudla igudu nawo Malume, mfana. angiyazi uyangisukela. Uyangisukela malume. Ngakhuza mani mfana, ngakhuza mfana ngathi Malume, shiya igudu Lume, lokuhlalisa malume. mfana. Yini? Sigodlekilekiswa. Hayibo, yehla moya. Hayi ngane kaMkhize. Kwenzenjani-ke manje? Wengane kaMkhize. Kwenzenjani-ke manje? Wengane kaMkhize. Fohlo, yini? Ukahle, wengane Wayimpi kaMkhize. nje namhlanje? Ukahle la uhelmet ngane kaMkhize. Wengane. Wenze njani lapha? Ngakho ngathani. Lokho ama relationship ah. Yemshana. Malume akuzokuhamba. Hey, Hawu. Fohlo, wengane kaMkhize, wengane kaMkhize. kwenzenjani Fohlo? Kahle ngane yakabazali, kwenze njani? Kwanamandla namhlanje. Ngane kaMkhize. Hawu. Khuza kangani? Kwenze njani manje? Hawu. Khuza kakoti, kwenze njani manje? Awukhulume naye manje, mhlawumbe uyamazi wena. Awukhulume naye. Malume, awusalixazulula Ngizofika mina lapho kusuke igxakaxaka ngane kaMkhize. Yini manje? Mshanakho. Hayi umshanakho. Uyini? Ngayikhuza lento Yini? yama relationship. Malume, uyini? Uyini? Awumazi nje. Uyakhuluma abafana. Awumazi nje. Ukhuluma ama-abuse la. Scott. Fohlo. Scott. Hawu sweetheart. Scott. Yehla moya. Yemshana. Ma ma malume, ma malume. Ngingenike mina lento yenu ke. Fohlo, kwenze njani, Fohlo? Nokuyisi lockdown yami mina lapha. Kahle Fohlo Indaba manje, yini lena kahle manje mina? Fohlo. Umuntu wami kwenze njani bakithi? Ma indoda ayibeka kanje into izandla indoda uphe umendo. Hawu. Bambe sokuhambeni Scott. Yini manje ukuhamba? Hawu. Hawu malume awukhuze malume mhlawumbe uyamazi. Kahle koti, koti. Awukhuze, malume. Kanje na makoti. Hawu. Koti. Lungisani nje nje lapha nihlale phansi. Mangifika abazukulu lapha kini. Yini manje? Hlala lapha phansi sit down la mshana. Malume. Impatho wakufundisa impatho. Ngeke malume impatho. Impatho, mshana. Impatho ihamba nempama, udinga induku lo muntu. Udinga Mshana, induku. we mshana. Hlala Athathe umakhadi engane endide ngiqede nje mina ngayo. Makoti lona uhlala lapha phansi indaba yami relationship. Kodwa ngale ngithi mshana bani? Hayi ngcono phela le ndawo malume. Silamule okungcono. Ngeke phela ngimele ukuxhafuna ngimshaya nje mina. Umuntu esayiphuzela kahle makunje down down lokhu kuvaliwe. Hlala sinqe sodwa phela mangiphephile la. Mani indaba zini lapha? Hawu. Kwenze njani? Kwenze njani ingane kaMkhize yona? Wangena usuyimpi nje. Wenza nexakaxaka. Njabo unqundekile umlomo. Unqundeke umlomo asakhuluma uyangisukela. Uthini uScott? Yimi uScott igama lami lengalethe ubaba. Scott. Insizwa leya leya ngeke. Ukuhamba lwayo. Malume uphuza ukuhambela ekhaya. Malume angithole uphuza isizulu sakuhambeni. Azindaba Isicathulo sami sezinqamezwe. mshana, asibi isicathulo leso. Sikhona malume eLondon wakho. Ukuhamba unjani makoti? Kwenze njani okambeni? Uyakubiza okambeni? Bambe sokuhambeni Scott. Ehla moya. Angisazi. Ngiyazi-ke mina lento ke manje. Ukuhamba hlanje isizulu ekhaya. Asimazi nje. Sport kwenze njani sport? Umuntu wami. Hawu. Uyakhala? Oh, uchitha umuthi Uyimvula enkonyane, Nkosi nje. yami. Uthela ngebankolo sport. Sengithembe nina mfana usigodo ukuthi niyavusa lo muzi kababa niyawakha. Sazi-ke mina shwale ngilozi yokulunga nkosi. Bewume phansi malume, bewume phansi kuzolunga. Khuluma mntwami, ah my sweetheart. My chocolate, my love it. Hawu. Kwenze njani? Ngathi ngiyakuncumisa bakithi awufiki ncuma-ke namhlanje. Mina. Uthando lethu lokuqala shone phi ke baby ke bebiza. Baby kabani? Hawu muntu osa. Malume awuthi malume ngibuke kahle. Muntu wami. Hawu Ake bakithi. ngithinte. Hawu xabeneke phela. Xabeneke manje. Xabeneke. Hayi fohlo bewume phansi uthathe. Awu sweet wami. Muntu wami obe. Buka nje umuhle kanjani usucasukile. Yazi umuhle usucasukile. Hawu. Ulethe na umdali wami mina ngiphuza lapha. Akafiki kodwa kulowa malume. Lo muhle nje ekhala ubheke ulangaphi masikothe lo. Koti ehlisa umoya nje imali yokuhlola ubeke phansi umoya. Khulule yonke inkinga. Ukhamba wacima mama la ngabo. Wena umakoti waleli ekhaya leli. Inkinga ishiyele kude. Yabizwa makoti. Mshana Malume. funa impatho ufunza umalume wakho, umalume wakho lo. Hayi inkomo. Ngifunda kuwe malume, ngifunda Koti. kuwe. Lokho engishoyo nje Koti. angikwazi mina, angikwazi nje. Hayi koti. Hayi kodwa nkosi Buya yami. phela sithandwa. Muntu, ah mamuntu uza. Sithengile lokhu. Ngiyakubuyisa nje umalume wakho. Mshana akufundisa impatho mshana. Malume usehambile, asimpatho umuntu efuna ukushaya malume. Funza mina umalume wakho mshana. Malume, yabo nawe. Noma uzakho umuntu wesifazane uyazi nawe ukuthi umaka Junior athathe ingane wazisale eshangaleni kwantonga ziyaduma. Hayi, hayi. Mshana. Intonga ziyaduma noma ziyawa, awangifaki mina. Kodwa hayi mshana akusenani akuchithelanga phi awami angifake naye lockdown yami emlonyeni. Malume, Ngifake ayisekho into lockdown engizoyenza egazini. ngawe mina manje. Anginasikhathi mina don't have time for timetable. Cela ukuyithulela malume. Khuluma Anginasikhathi wedwa, mina, khuluma ngifuna ukubheka wedwa. egazini. Khuluma wedwa. Ungileka ke mshana mfundisa apho umfana ukuthi impatha iphatha kanjani umfazi. Angisakuzwa. Uyathatha angisakuzwa. umfazi ufuna yonke into umfazi ayifunayo. Ayifuna ikhekhe lamaskons. Awu, sala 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 malume. Ayifuna Sala, inhloko malume. mina. Hayi, Inhloko. hayi. Ayifuna ibhayisikili mina ezi ibhayisikili. Angisakuzwa mina khuluma wedwa. Ayifuna lokho okuphuzwayo. Ngeke lo sayivana. Isiyandwa sami uyakhumbula ngithi ngizokushada mama Isiyandwa sami uyakhumbula ngithi ngiyakuthanda mama Kodwa manje ngahluleka ngoba sekungaphezu kwamandla Anginandaba nokunye ngimungiqambela mama Ukungabuyi, ukungabuyi uzongifunile impela Ukungabuyi, ukungabuyi uzongifunile impela Ungabuyi, ungabuyi uzongifunile impela Ungabuyi, ungabuyi uzongifunile impela Ufana nami ngeke usemthola ngizomuva on uzobhema uzokholwa Truly speaking mina ngisoze ngakhohlwa as long as you happy now I'm happy I don't really care what is stake My reputation is at stake Hamba juba yokuchutha phambili ubhanqa abafana ngenhlanu ngambili I still